Usuku namhlanje libizwa umhlaba wonke ngokuthi World Obesity Day. Okusho ukuthi makuthiwa World Obesity Day celebrate senza i-awareness ukuthi abantu bayeke ukudla okungenampilo. Uzakhumbula ikakhulukazi e-Afrika sasikhula sidla ukudla okunempilo, sidla imifino ephekwe emakhaya esibiza ngokuthi organic food. Siphuza amanzi ngesikhathi esiningi bekunganama-cold drink masikulathe. Kodwa manje ingane zethu zidla noma ngabe yini, ingakho uthola ukuthi eminyakeni o-5 umntana sekaphele ngendlela eyeqile engakwazi ukukontroleka. Kanti nabanye futhi abangazi ukuthi bazodlala, abantu abahluphekile nabo bazithola bedla noma ngabe yini noma kanjani noma nini. So sizogqugquzela abantu ukuthi mabadle kahle, badle ukudla okunempilo. Isikhathi esiningi ukudla okunempilo kungathi akukho mnandi, lokho okungenampilo yikho kumnandi. Zigqugquzeleke nabantu ama-tuck shop ukuthi uma bathengisa ukudla abathengise ukudla okunempilo, babheke futhi nama-expiry date. Kuzophela lento zokuthi abantwana bethu bathenge e-tuck shop, bathenge espaza, bathole ukuthi ukudla ku-expire leso kuyabagulisa. Ingakho-ke namhlanje size la ukuzocelebrate. I-province yaKwaZulu-Natal-ke ibikulungisele ukwenza le-awareness kulo nyaka, kodwa yaqala kudala. Iqalwa umzimba ongamele ezempilo umhlaba wonke jikelele. Thina-ke siyi-South Africa siqale ngo-2020 ukungaza lolu suku lokuqala ukugqugquzela abantu. Thina siyi-education isifaka ngoba sine-school nutrition program ey'koleni. So kumele sibone ukuthi ukudla abakudlayo badla ukudla okunempilo okwakha umzimba, okwakha ingqondo. Asikwazi-ke thina, asinalo lolo khono si-Department of Education. Ikhona esinalo elokufundisa, ukufunda nokufundisa. So sisebenzisana ne-Department of Health. Ibona abakwazi ukusho ukuthi ukuze umntwana akhule ngokwanele, akhule nasengqondweni nasemzimbeni, akhule kahle, kumele adle ley'thako lezi ey'landelayo. Bese masisenza ukudla kwethu-ke silandela lolu hlelo lwaka-Department of Health. Ingakho asikwazi zokubamba i-school nutrition education sodwa. Kanti-ke sinama-supplier, sinama-food handler, kungena abantu abaningi endaweni zokudla. Ingakho ukuthi ngaso sonke isikhathi kufuna sibe nemihlangano, sibafundise nalabo mama abancedela iy'ngane zethu, sibafundise ngokuhlanzeka. Ukuthi uma uphethe ukudla, indawo yakho la uphekela khona kufuna kube indawo ehlanzekile. Nawe emzimbeni wakho uhlanzekile, nezandla zakho zihlanzeke. Yonke into nje efaka ukudla kumele ihlanzeke. Ingakho namhlanje sizohlangana nabanye abantu bama-tuck shop, nabo sibakhumbuze ukuthi i-tuck shop yakho kumele ijabulise. Umuntu makayibheka afise ukungena athenga, kuhlanzeke nangaphandle kwegceke le-tuck shop, kuhlanzeke nangaphakathi. Ngoba lababoqhamuka kwesinye isikhathi i-tuck shop yakhe kuphinda kube ikhaya, uthole ulala khona, kunombhede ngapha, yonke lento akulethi impilo enhle enganeni zethu. Ngoba bazothenga mu-tuck shop enjalo, bathengise nokudla oku-expirile, baze banama-warehouse lapho balanda khona ukudla oku-expirile. Kodwa-ke sibonga umongameli ukuthi lethe ithuba elisha lokuthi abantu ba-aplaye bakwazi to meet those required standards ukuthi umuntu kuthiwe le i-tuck shop ngempela. Njengoba ngishilo ukuthi sisebenzisana neziko lezempilo, abantu bezempilo ibona abezayo bazo-check-a ama-tuck shop ethu. Kodwa-ke ne-SGB itrainiwe ukuthi bamonithare lama-tuck shop, babheke ukuthi i-tuck shop ihlanzekile, i-tuck shop ithengisa ukudla okuyikona kona. So ingakho umsebenzi we-SGB akusukubheka i-governance of the school, ngoba the-tuck shop is part of the school, especially isikole esifana nalesi. Ngoba abantwana abanye siyabalethela ukudla, ezinye iy'ngane asizithela ukudla ngoba i-quintile 4 abazali bayakhona balethela abantwana. Nabazali-ke masinomhlangano, ama-SGB abamba umhlangano nabazali, siyabagqugquzela ukuthi mabatshele abazali balethele abantwana ukudla okuhlanzekile nokudla okunempilo. Size siba-prescribe ukuthi
kumele kube ne-fruit, kumele kube nama-proteins, kumele kube ne-starch, kodwa ngesilinganiso esifanele. So i-SGB inalo lolo khono, itrainiwe, iqeqeshwe i-department ukwenza lokho. Ingakho i-tuck shop yasesikoleni, ikole lezi njengalesi lapho kunama-tuck shop khona, sihlala sibane ngihlangana nalama-tuck shop owners ukuthi awuhlanzeke, banikeza abantu abantu. Chazela nje ngama-sports esikoleni ukuthi wathethana ukuthi isikole zola-implementa ukuthi understand kwezinye indawo ama-sports ayingxenye ye-department. Ingakho sinayo i-section edila ngama-sports. Eprovinsini ikhona leyo section, e-district ikhona leyo section. Kungumsebenzi wabo ukuthi babheke ukuthi ama-sporting activities wonke ayenzeka esikoleni. So sihlushwa kwezinye iy'ndawo lapho abantu bagcwele khona, uthola ngendluzula bangene ejardini lesikole, singasakwazi ukuba nendawo lapho iy'ngane zethu ziqeqeshwa khona. Kodwa umzimba ophilile, umzimba oqeqeshwayo, ozivoxavoxayo ukuthi ungamane ingane idle seyahlala. Siyaparticipate-ke kuwo wonke ama-sporting activities, o-soccer, o-netball, oma-athletics. Manje nje uzobona njengoba kuJanuwari kanje sicalile ngama-athletics and azophela manje, and mawaphela sesingena ku-the normal sporting codes, abo-soccer, abo-hockey, abo-netball, abo-rugby, and kunama-sports akade sasikwazi ukuthi ama-sports we-collective, kodwa manje asekhona ey'koleni zonke. So kuthi lapho isikole singenandawo yokudlala, sisebenzisa indawo ze-community, ngoba ama-communities anawo ama-ground yokudlalela khona, so sisebenzisa wona. So kuba nosuku esikoleni ine-profits lapho elidedicate ukuthi lolu suku leli ngalesikhathi lesi i-formal curriculum iyema kungene isikhathi se-sports no-music, and KwaZulu-Natal is doing very well kuzo zonke lezi zinto, i-sports no-music. Thank you. So, for now,